Kuthiwa uma usavotela i-ANC awuhlukile nomuntu wesifazane ohleli kwi-abusive relationship, hoping ukuthi ngelinye ilanga uyoyeka ukubonywa. Lisaloku linyuke njalo izinga le-competition kwamayimayi oseThekwini noma ematendeni adayisa inyama e-workshop. Umbuzo-ke oseqhulwini uthi iliphi itende elihamba phambili nge-service kanye nenyama emnandi. Kanti i-SA News isaloku ibe intandokazi kosomabhizinisi abaningi abancane nabakhulu abakhangisa umsebenzi wabo kuyo ngenxa yamanani aphansi kodwa i-response idlula ukukhangisa eradweni naku-TV. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Kuthiwa uma usavotela iqembu le-ANC awuhlukile nomuntu wesifazane ohleli kwi-abusive relationship, hoping ukuthi ngelinye ilanga uyoyeka ukubonywa noma ukuba yi-punching bag. Nantu udaba. Abantwana bethu ngamtshela ngelinye ilanga ngisanitshela namhlanje ukuthi mawuqhubeka uvotela i-ANC ufana nomfazi ohlele emshadweni la u-abuse wakhona indoda ihlala ikushaya mihla namalanga uloku uyithethelela uthi hayi namhlanje ngikhulumise kabi mayifika kusasa ngizokhuluma kahle uthi uyakhuluma ikubhonye uthi hayi uzositshela sikubone kuyiwinter kanje kungenalanga ugcoka amadimasi kanti uvala ibhlu ayi sibuze ukuthi yini uthi hayi ngoba phela lo muntu lona makadakiwe uyahlupha yena uye kulokwenza ama-excuse kuze ubhubhe. Lisaloku linyuke njalo izinga le-competition kwamayimayi oseThekwini noma ematendeni adayisa ngenyama e-workshop. Umbuzo-ke oseqhulwini uthi iliphi itende elihamba phambili kwi-service kanye nenyama emnandi. Hayi wengenza ukuthi ngeke bengise-workshop lapha enyameni yodumo liningi ke nami ngiyozizwisa nje nami ngihamba nomngane wami lapha kanjalo ayina ngempela sifike uCash Bright bese sithi bye sathi surprise nawe la nomuntu akazi ikamaka mncini ngabani awu sesakhamisile kanjalo yayichama into ngane iphethe ibhodle limenu athi ikhuluma isibhaca emalume iza ngapha apho uzawuhlala 2 hours. Why are you saying that siphongo sekade udayisa kanjani udayisa kanjalo uwemuka ama-customer hayi kanjani nje manje ngithi yazini ake simnike ithuba lokho esizwe mhlawumbe phela i-concept yodwa kuyafana hayi ngempela siye khona nje la ayibo le ivele yabiliswa ivorce bagqingqina nayo ngezitsha izobhaca la leli pani labelikhulu kanjani manje musho sengizoqhumpatsha nje ke manje hayi kahleni lapha futhi ngeke hawu ikabishi lakho neliyanuka ikabishi moliqobo ikhathi eside la shawa moya liba nephunga bayazantu abaphekayo ikabishi uliqobo lipheke kodwa ngadla ithanga kodwa ngempela enimeshiwe ithanga kashisa manje ngidla ithanga lunani ithanga iveg kanjani futhi nendanga ngifakile uroti khona no roti kanjani nje manje khona into engafanele ishintshe hayi bafethu ngeke hawu kahleni boy hayi ezinye izinto ake sinikezeni abaningi bazo abayicayina abazaziyo nabane passion. I-SA News isaloku ibe ngungqa phambili noma isaloku ibe intandokazi njalo kosomabhizinisi abakhulu nabancane abakhangisa umsebenzi wabo kuyo. Lokhu kungenxa yamanani aphansi kodwa i-response idlula uku-advertiser noma ukukhangisa eradweni noma ku-TV. Uma uyazi SA News mfethu mina ngizokutshela something ngiyayisho lento ngihlezi ngisho futhi njalo. Kunomehluko uku-advertiser kwi-social media noku-advertiser eradweni, but before I get there ngifuna ukuphinde futhi ngigcizelele into eyodwa kosomabhizinisi. Akekho noyedwa thina umuntu esake sam-advertisela noma inkampani esake sayipromothela umsebenzi wayo yangabuya. Isizathu sokuthi balokhu bebuya ingoba bayayibona i-impact. And ngisasho namanje ibhizinisi nebhizinisi kufanele lihlezi lisemehlweni abantu. Uma unephupho ngebhizinisi lakho enza sure ukuthi lihlezi lisemehlweni abantu. Awukwazi kulesikhathi esiphila kusona this fourth industrial revolution siphila kwi-social media. This is a hashtag world esiphila kuyona. Awukwazi ukungabi nayo i-content creator oyithembayo noma ngingasabanga i-SA News awukwazi ukungabi nayo i-social media influencer oyithembayo nje ehlezi iphusha umsebenzi wakho ngisho kuthiwa iy'khathi zakho zi-right noma zitshekile. You understand? Njalo ibrand yakho kufanele isemehlweni abantu. Ngize ngilinganise ngo-Coca-Cola lezi inkampani ezinkulu o-Clientele no-KFC
uhlezi ubabona ngisho kuthiwa uvula i-TV noma uvula i-radio nini uzohlezi ubabona. Reason being baya-understanda ukuthi akuyi ngokuthi usomkhulu kangakanani, abathathi ngokuthi hawu Coca-Cola, hawu KFC sibadala thina. Uyabona umuntu okufanele athi mayedinga something ngenxa yokuthi uhlezi usemehlweni akhe avela acabange wena, makunento ayidingayo akhumbule i-advert abeyibuka mhlawumbe engakayidingi leyo nto leyo. So ingakho njalo uma uvula i-TV uhlezi ubona o-Clientele, o-KFC, o-Coca-Cola loba abathathi ngokuthi sebeyaziwa. So nathi-ke la kwa-SA News sinendlela yethu nje eseceleni yoku-advertise, and into emnandi ngoku-advertise kwi-social media ukuthi kwi-radio uku-advertise eradweni ayikho inkinga, but kudepende ekutheni ngesikhathi idlala i-advert yakhe eradweni umuntu omdingayo belalele yini, nakwi-TV ngokunjalo. La kwi-social media kuhlukile kakhulu. Ngisho kuthiwa ipostwe nini, wena uma ufika usuketch up akade usemsebenzini mhlawumbe mase ufika usuketch up ungena ku-SA News ubuka uzoloku uyibona mayiloko ikuhlekisa mhlawumbe leyo content, i-advert izoloku iqhubekile idlalile, therefore ngaleso sikhathi uhlezi usemehlweni abantu. So abantu abeze bezo-advertise kwilekhuzana kwi-SA News amanani aphansi kakhulu but impact